Ngiyaxolisa-ke sisomdala. What's up? Uyakuthanda kodwa ukudlala kakhulukazi for umuntu onomnetwork we-award. What? Hayi ungangitsheli ukuthi awukazi usizwe lezi ndaba ku-social media. Ndewazini lezo wenzeni? Khuluma. Hayi bo, engingakusho nje mina njengamanje ukuthi ngikhuluma nomuntu oqokele indondo ye-KZN Innovative Young Designers Award. Ha. Lalela, so sikhuluma, okay? Yindaba wenze njani ngathi ukuzwa. Even better. Uzenani? Ake sithi nje ukhuluma ne-KZN Innovative Young Designers Award nominee. Ngempela kahle. Uzazi ngayithenya.